Ngisukuma nokushaya izandla ngishayela uNtunsulu uDunudunu uMthandeni uSK umfoka Manqele. Ngithi mina SK mfowethu, hey, wayishaya damage control mfowethu, wayishaya damage control kwathula umoya. Yezwa amathe abuyela kwasifuba kuthina ebesikutala ebese sithola umtalapho, sikutalabha mfowethu ngamagama owakhulumile abekade nenhlabathi against thina ama 80s nama 70s, including ama early 90s. Amathe mfowethu sithi abuyele kwasifuba. Siyabonga ke mfowethu ukuthi wenza i damage control enhle kanjena. Kukhulu lokho okwenzile emthandeni ukuthi udele konke mfowethu. Kade uhost umcimbi omkhulu kabi, kade uhoste isikhondla khondla somcimbi, ukhathele mthandeni mfowethu. Kumele ngabe uphumlile, kumele ngabe uyarecapa, ubheka ukuthi lapha nalapha kuhambe kanjani, lapha nalapha kuhambe kanjani. Kumele ngabe mfowethu ukulolo thuba lakho lokuphumula, kodwa izolo mfethu wadedicate isikhathi sakho ukhathele, wathi uzoya koperformela ama 70s, 80s and early 90s. Inhle kakhulu lonto mthandeni, inhle kakhulu lonto mfowethu. Mina nje nguMax umfoka Makhanya, ngikushayele inkulu izandla futhi ngiyacabanga ukuthi ngingokuqala ukukhipha ivideo yokukuncoma after umcimbi wakho lo we okade wenza emdletsheni na after sewuperformelile ama 70s nama 90s nama 80s, wenza i damage control mfowethu. Sithi into eyoniwe ngolimi ilungiswa ngalo futhi ulimi, njengoba mfowethu bewukade ushelelile ngolimi lakho, manje naku usuyacula ngalo futhi ulimi lakho uyalungisa. Siyabonga mthandeni, sishaya izandla, sishaya izandla Ntunsula. Sithi uqhubeke ube isibonelo esihle, uqhubeke mfowethu, uzenze izinto. Insizwa akuyena umuntu ongenawo amaphutha, kodwa insizwa umuntu othi mayesewenzile amaphutha abese yawalungisa, athola isolution of his mistakes. Siyabonga ke mthandeni, isenzo osenzile sokuthi udedicate isikhathi sakho, usidedicate lama 70s, 80s and early 90s, uhambe uyowaperformela eThekwini, sithi you are a true definition of ubunsizwa. That is the true definition of ubunsizwa mthandeni. Siyabonga ke mfowethu, siyabonga mfowethu. Wena umfowethu, wena umfowethu, wena angeke ngeke ukukutalabha Ntunsula mfowethu, ngoba enye yezinto leyo eyenza igama lakho kulo kukhulunywa ngalo lilo litrenda, abantu belo bekhuluma ngomthandeni. Phela ukhumbule emthandeni ukuthi mawutala Joe Max usuku utele utalajwe elinye celebrate. Mina ngiyicelebrate yonke indawo engihamba kuyo, abantu bangijaha ngamakhamera, bashutha nami abantu. Mina ngiyicelebrate nje, abaculi bacela ukupromotwa yimina, uyabona? So mawutalajwe yimina mthandeni mfowethu, usuku utalajwe i-celebrate, angeke ungatrendi utalajwe uMax, ngeke. uMax akayitalabhi ingungumbane, uMax utalabha izinsizwa ezifanele ukutrenda. Angiwatalabha amasimba mina, uyabona? Ngavele ngisuke nje ngitalabhe ulokhuze, ngavele ngisuke nje ngitalabha umayogadi, ngitalabhe ini lenja le, ngavele ngisuke ngitalabha umbeje, ngavele ngisuke nje njoba ngumfo kaMakhanya nje uMax, vele ngisuke nje kuthiwe ngitalabha, ngingatalabha uJiva mina. Mawungibheka ngitalabha uJiva, ngingatalabha uduma kahle, ngingatalabha labo bafana labo. Batrenda ngani? Yini special ngabo? Yini eyaziwa ngabo? Yini ebatrendisayo, uyabona? Yini nje benza ukuthi babe relevant ematheni abantu? Yini ebenza ukuthi kukhulunywe ngabo? Yini nje? Yini nje? Yini nje? Yini nje? Yini nje? Awungimagine kuthiwa ngitalapha unjoko, ngitalapha uSminoff. Ngiyambona uSminoff, inkosi yami, uyazama ukuba Sminoff. Qhubeka mfowethu, ulotu uzama, qhubeka ulotu uzama, khipha ama music video, ugijime lapha nalapha, ugqokisa abafana bakho ingubo ezibizayo. Iyona ke indlela yokuzama ukuba relevant ebantwini leyo. Igama lakho kulolu hlala hlale nje liphathwa, kulokuhlala kuhlale nje liphathwa, unganaki ukuthi liphathwa kahle noma liphathwa kabi. Wena naka ukuthi kwenzakalani ebantwini. Igama lakho alibe sematheni abantu, noma kahle noma kabi, kodwa yenza sure ukuthi uma ngabe umculi kaMaskandi, igama lakho kuyakhulunywa ngalo. Sokutalabha kanjani ungadume ngalutho? Awunayigameko, umculo wakho awunasimanga ukuthi hawu, usethe engomeni. Wena nje impilo yakho nje ithuli umngcwabo, ngathi ungathi semalibeni. Impilo nje yenu nina, iningi lenu la kumaskandi ithuli du, aninayigame. Ngeke uzwe nje kuthiwa ulimithi usemithise umahu. Ngeke uzwe kuthiwa nje ulimithi usemithise udlo ulwandle unkulu. Ngeke uyizwe lo, ngoba impilo yenu nje iyithuna nje. Umaskandi ninaso isiphiwo, kodwa aninayigameko. Asazi nokunikhandela izibongo. Uyabona nje uNtunsula, ngisafuna ukumkhandela izibongo, ngoba phela mina nginesiphiwo sokukhanda izibongo mina, and ibongo mina ngiyikhandi ngisusele emoyeni. Cha, ibongo ngibheka impilo yomuntu bese ngimenzela ibongo ezinhle noma zomntalapho. Ngisazocabanga ukuthi ngimenzele ezomntalapho noma ngimenzele ezinhle, kodwa nje ngisazomenzela ibongo uNtunsula, uyabona, ngoba insizwa inezigameko, at the same time iyacula. Ayibambelele ethalenteni lomculo nje kuphela uthi ngibambelele emculweni. Iba nezigameko mawuyinsizwa, mithisa akuzwakale nje, iba necala thizeni, into esokhuluma ngayo sithuphethu, uyabona. So Ntunsula mfowethu, siyabonga mfowethu, uqophile umlando emdletsheni, uqophile umlando kithi singama singobhuti abadala, singama 80s, 70s and early 90s. Mthandeni mfowethu, siyabonga, siyabonga. Uqophile mfowethu umlando, sikushayela ihlombe elikhulu kabi lapho, sikushayela nje ihlombe elikhulu kabi ya. Ngishilo ngathi mina insizwa kuyena umuntu ongasheleli. Insizwa umuntu othi mayeseshelelile bese yavuka, asukume amathi qingqo. Insizwa ke leyo. Insizwa kuyena umuntu oshelela awa bhala kaxeka, awe lapha, alale azazumeke, kuthiwa insizwa lo masimba lawo. Ize ibhuza impukane ngoba selo yashelela, uyabona. Uyabona nje udlubheke, akuyona insizwa udlubheke, akuyona insizwa udlubheke. Udlubheke zathi zigwazana inkomo la esibayeni, udlubheke waba ile nkomo eyabaleka, wazwa uyeka umaskandi. Udlubheke nje akuyona sidalo insizwa udlubheke. Ngeke uthi mawushawa la kumaskandi wena bese uyabaleka, ukuthi mina ngiyabaleka, angisawucula umaskandi. Uyabona nje abantu abanjengodlubheke, abantu abanjengomfezi emnyama, amasimba nje abafana, lozo zinto lezo imsunu nje, akuzona insizwa lezo zinto, uyabona. Ubalekelelana umaskandi uyinsizwa? Ubalekela izigameko zakho ekuyizona ezikwenza ube relevant emathena abantu. Wena mfezi, makuthiwa uyisitabane, kanti uyiswa ngempela yini? Ungabalekiswa ukuthi uSiqiniseko Mvelase ukubize ngesitabane bese uyabaleka nawe? Uyadakwa wena mfezi emnyama, dakwa impela nje. Nabonke laba bebegxeka uSiqiniseko laphana, bethi uSiqiniseko ubalekisa umfezi emculweni, bamdakela uSiqiniseko. Ungabalekiswa omunye umfana wena ethalenteni lakho? Ubalekiswa enye insizwa wena, wena mfezi, wena wamasimba? Uyasidakelwa nje kahle kahle, uyabona. Nabo dlubheke babalekiswa okhuzani la emculweni, uyabona, amasimba nje yonke lonto. Ukuthi ungabalekiswa enye insizwa, ungakhishwa enye insizwa wena esibayeni la ugiya khona, ikukhiphe ngempela, ikubhala kaxe ngaphandle kwesibaya, wamasimba nje, uyabona. So Mthandeni, uyinsizwa mfethu, keep it up. Keep it up, Ntuntsula. Uyinsizwa, usenzesa safudumala, wasibuyisa labe usilahle khona singama 80s and 70s, early 90s. Usibuyisile, mfowethu, sizukufudumala njengamanje. Uyinsizwa, amanqele kade niyadakwa.